MC wethu. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Anganiboni ngigida abantu abasha. Are you guys happy to be here? Are you guys happy to be here? Asidumiseni inkosi. Hallelujah. uDavide wayemdumisa uNkulunkulu wadansa. Hallelujah. Waze wayikhohlwa nokuthi inkosi. Hallelujah. Wama sisebukhoneni waNkulunkulu siyajabula. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. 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 Oh Jesus. Kunalento ethi sisobalekela kuwe themba lendalo yonke sisobalekela themba lendalo
It's nice to be here. Kumnandi kubala. Eish, yani. Ngiyanibingelela bazalwana egameni lomfeli wethu Jesu Kristu. Amen. Ukuqala ngithanda ukubingelela umoya oyingcwele ukhona phakathi kwethu. Ngithanda futhi nokubingelela umpostoli wethu angekho physically but spiritually ukhona. Apostle MJ Shabalala, ngicela simshaleni izandla. Jesus. Ngibingelela omama, ngibingelela abosisi nentombi, nensizwa nabantu abasha. I-present worship, abo-keyboardist, sound engineer, ama-asha, i-protocol, wonke umuntu siyambingelela egameni kaJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bazalwana, igama ngikuphele. Ngisindisiwe na. Ngelinye ilanga inkosi yangenzela umusa. Kungumusa kaNkulunkulu. I always, when I pray, kunesinye scripture wazi siyangibusisa kakhulu scripture. Nayo intombazana igama layo unguHesther. Ithi iBhayibhele emveni kokuthi inkosi uHashverosi wayenza idini and then nonkosikazi uVashiti naye wayenza idini kwele yaqala. And then yithi iBhayibhele lapho inkosi seyidakiwe ngewayini beyifisa ukubona unkosikazi wayo uVashiti. Yithi iBhayibhele wathumela abantu ukuthi bayombiza. Yithi iBhayibhele unkosikazi uVashiti wala ukuya. And yithi iBhayibhele unkosi uHashverosi akazange aphatheke kahle. Yithi iBhayibhele emva kwalokho angiyo because angiyo preacher bazalwana sengiyandlula nje. Yithi iBhayibhele emveni kwayo yonke lento kwayese kwatholakala ukuthi no man inkosi ake yitholelwa umunye unkosikazi ozokwazi ukuyilalela. Yithi iBhayibhele kwahamba kwabizwa intombi zaleya ndawo ukuthi zizogcinwa endaweni ethize. Yithi iBhayibhele
makufika isikhathi sokuthi intombazane iyongena endlini yakankosi, yithi iBhayibheli beyini kuthi ingaqala nanoma yini efunayo. Yithi iBhayibheli nayo into engibusisayo, yithi makufika isikhathi sakaHester, yithi iBhayibheli akazange aqale lutho. Yithi iBhayibheli wahamba, yithi asangena ngomnyango kaNkosi, yithi iBhayibheli wafumana umusa. Wafumana umusa. She required nothing, mara wathemba uNkulunkulu, ngaluNkulunkulu wahamba naye ayongena. Yithi iBhayibheli akakafiki nakwenkosi, asangena ngomnyango, yithi iBhayibheli wafumana umusa. Wafumana umusa. That's why yonke into bazali kungumusa kaNkulunkulu. Asikho la ngoba singcono, kungumusa. Bengindlula nje. Ngalokho ngithi ngiyabingelela abazalwana egameni lomfelo wethu Jesu Kristu. Namhlanje ngizoba uMC wenu. Ngithunyiwe kule ndawo. Ngithunyiwe nami bathi hey ndoda. Ngithe ngazama ngangena phansi. Bangilanda lapho athi engeke. Sikufuna la. Amen. Bazalwana, mina ngingumuntu ekwazi isipho sokuqula angiphiwanga Nkosi yami. Angibimbi. Uyabona ifi bengumuntu engikwazi ukucula, wazi bengizofisa ukuthi amazulu athembelona bathi nathi sithembelona amazulu we athembelona kodwa nathi sithembelona gamelihle nathi sithembelona gamelihle nathi sithembelona amazulu we athembelona nathi sithembelona amazulu Baba wethu uphilayo, yithi la abantwana bakho Nkosi. Baba siyasondela ngaphambi kobuso bakho Jehova, sithi kulesikhathi makwehle thina kuphakame wena egameni legazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu unamandla, Baba wethu uphilayo, yithi izwi lakho Jehova lakhona awuhlanganyela khona abantwana bakho noma babili noma bathathu, nawe uyokuba khona. Siyakumema kulesi sikhathi Jehova, siyakumema uNkulunkulu wethu uphilayo. Ake usibonakalise Jehova, sibonakalise uNkulunkulu wethu namandla wonke, sibonakalise mhlala
kule ndawo yokuzila ukukusha. Siphakamise Jehova, sithwale Nkosi yezulu, sithwale unguye nenguye, sithwale egameni ngekhazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, for my understanding, there is nothing that we can do without your presence. Your presence is more available in our life. Aloko siyakumema Nkosi yezulu, siyakumema Nkulunkulu wethu ophilayo, siyakumema qala ngaphakathi Nkulunkulu namandla wonke. Sifikile kule ndawo singabantwana bakho, sizokukhonza, sizokudumisa, sizokuphakamisa Baba egameni ngekhazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyakhuleka, Baba siyathandaza, sibiza wena ngonyama umndeni kaJuda, sibiza wena inkosi yethu eyalenga emthini wehlazo, yahlatshwa ehlangothini yayongenaqala. Igazi lakhe lachitheka, lathethelela izono zethu, lathwala ubuhlungu bethu. Baba wethu siyathandaza, Baba wethu siyakhuleka. Yithi izwi lakho Nkosi, abapostolo bebahlangene upper room we-120 bathandaza bayihliziyo. Yithi izwi lakho Jehova, basathandaza moya weyinkwele, moya wamandla, basakhuleka. Kwazwakala umsindo, kwazwakala umdumo uvela from above, umsindo wakamoyinkwele. Yithi izwi lakho Jehova, bagcwaliswa ngamandla kamoya weyinkwele. Nathi namhlanje Jehova, ake usigcwalise, sigcwalise Nkosi ngamandla kamoya weyinkwele. Sigcwalise Jehova, sigcwalise Nkosi yezulu, sigcwalise mhlalaphansi wamakebukebe, sigcwalise unguye nenguye, sigcwalise wena ungazela ungala, sigcwalise wena insimbi ezimbi, moya wamandla moya weyinkwele. Ake nathi siphuma kule ndawo sikhuluma ilimi ezisha, sikhuluma intetho zamasezulwini. Moya wamandla, moya weyinkwele, namhlanje ngiyathandaza, ngikhuza umoya ewudala isiphindaphinde kule ndawo, ngikhuza umoya odala i-confusion, moya wamandla. Namhlanje ngiyathandaza, akukho moya, akukho edimoni elizodisturba le nkonzo. Ngithi mina, either devil like it or not, I'm here to declare. Ngithi lalela wena Satan, lalelani namadimoni, lalelani namadevil worshippers. Namhlanje siyomkhonza uNkulunkulu, singabantu abasha, sizowudumisa Jehova. Ingabantu abasha, Baba dele konke, Baba siyekile okwazilonke emzini yethu, sithi siyomkhonza uNkulunkulu, siyomdumisa. Moya wamandla, moya weqiniso, siphakamise Jehova, siphakamise uNkulunkulu phela, siphakamise isimanga sezulu egameni ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Arise, O Jehovah, arise, Madonna of Israel. May all our enemies be scattered egameni ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi mina namhlanje sikashula yonke imimoya, sikashula amakabandela kaSathane, sikashula konke kwatshwala isitha ukuzohlakaza imbali, ukuzobhikisa imbali. Namhlanje we stand in this place as abantu abasha, not the new went back across South Africa, across Africa, across all over the world. Ngithi mina Nkosi, thulula umoya wakho kumagumama nomhlaba Jehova, thulula umoya wakho Messi, thulula umoya wakho Nkulunkulu phila egameni ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya wamandla, moya weqiniso, Baba siyathanda. Singaba yini Nkosi ngaphandle kwakho, singaba yini Jehova ngaphandle kwamandla akho, singayaphi Nkosi uma sisuka kuwena, ngokuba kuwena ila kutholakala khona ukuphila. Moya wamandla, moya weqiniso,
Abadabasha. Pendula Jehova imikhuleko yebandla namhlanje singabadabasha. We stand not only for the youth but everyone right now. Amayandbele akasivusela Jehova abomama bomkhuleko sivuse amayandbele kule nkonzo akasivusela intombi zomkhuleko usivusela Jehova isizwa zesililo insizwa ezinganabo namahloni ukukhala ngaphambi kwakho Nkosi sithi Baba sivusele intombi eziyobopha onjalo ekhaleni lakho bathandaza bakhuleka omoya manje moya weqiniso asikwazi ukwenza lokho ngaphandle kwepresence yithi izwi lakho Jehova ngomlomo prophet uJoel in the last day I will pour my spirit upon all flesh. Son and daughters shall prophesy, young men shall see vision, old men shall dream dreams. Moya wa manje makube yona le generation oyikhethile makube yona le generation kolokolo namandla wonke ayizuma esikhalweni moya wa manje ngikhuleka Jehova nalabo zoma kule ndawo bathi siministara ngezwe basiministara ngakho konke uNkulunkulu wethu ophilayo ngithi mina ngiyabakhuleka ukuthi lokho Nkosi awakubeka emhlizweni zabo ukuthi bazosithululela khona moya wamanje lembewu obaphathise yona mayifike emhlabathini ovundile emhlabathini already for ukwamukela izwi lakho moya wamanje moya weqiniso sikhulekela Jehova iyufi yawo wonke ama-branch ye-Eagle Mountain Prophetic Ministry ngithi moya wamanje moya weqiniso thwala abantwana bakho sikhulekela Jehova nabantu abasha abagcwele emgwaqweni ababhema ihunga ababhema ama-drugs abagcwele amathaveni abababiza Baba siyabalanda Baba siyabalanda Baba siyabalanda Baba siyabalanda by fire by force and the devil like it or not. Jesus said the last day whereby you are waiting for the second coming of Jesus Christ. Baba siyabalanda abantobasha laba khona la usathane abavalele khona Baba siyabalanda Baba siyabalanda egameni ngekazi abagcwele ebhodini kulesikhathi abagcwele amaphakeni kulesikhathi Baba abanye babo befumele ukuthi Baba kule ndawo kepha abekho usathane obathathile obaqinile amathaveni usathane obaqinile amaphakeni Baba wethu namandla abanye abantu nje baphuza nje abazenzi inqondo zabo zathathwa zafakwa embizeni izinto zabo zathathwa zafakwa amabhokeleni ngabathakathi ngithi lalelani nabathakathi imbiza zabathakathi ngiyazikhahlela right now amabhokela abathakathi lapho khona kwafakwa impilo zabantwana bakho Baba lamabhokela ngiyabaphula ngithi mina anginandaba noma labathakathi sebafa siyobakhahlela basemathuneni namhlanje egameni ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha ngiyafana we-50 Baba sisondela ngaphambi kwakho sithi akubonakalise Jehova sibonakalise uNkulunkulu phila egameni ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha Baba singaba yini Nkosi ngaphandle kwamandla akho Baba singaba yini ngaphandle kwepresence yakho phinda Nkosi usibonakalise empilweni zethu egameni ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Dear Lord, we thank you. Dear Father, we honor you in the mighty name of Jesus of Nazareth. Baba siyabonga. Amen and amen. Hallelujah. Asimshaleni izandla uNkulunkulu wazalwa. Oh hallelujah. Bazalwana isikhathi sesihambile angizomosha isikhathi nami kulesikhathi samanje
ngicela abafisa ukubonga uNkulunkulu. Awu haleluya, ngicela ubingelela umfundisi wethu phakathi kwethu. Siyawubingelela mfundisi. Bazalwana, ngicela ukubiza abanama testimony